Asikubingelele siwamukele uPastor uningi lo ubuyachaza ukubaleka ukufanele ukuthi-ke qikelele ukuthi inamba isenza ngoba imember ngoba kuyonikela kwi-channel. So 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela Monday to Friday awungu-WhatsApp. Fona from 9 kuya 5 Monday to Friday kuphela awungu-WhatsApp. Musa Ngubeni sawubona mkhulu ngicela ukubuza ngicela ucacisela ukuphupha kwinkomo ebrown ikuphakamise ngathi-ke ikuvikele ebantwini. So ukuphupha kwinkomo emvikela yini inkomo it's a cow. So one esikhathini esiningi ngiyabonga nje uphuphe inkomo kuwupha oluhluma ikuvikela ngoba lokusho ukuthi kungenzeka ukhona ukuthi uzothola ukuvikelwa nokuphephiswa ezitheni ezimbi ezinonya futhi eziyingozi. Omunye angayibeka kanjena-ke. Number 2, ngokwesintu uma ngenze uphuphe inkomo kuyoba uphola kakhulu ma ikuvikela ngoba lokhu kuyaveza ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ithongo noma-ke isidalwa sakho siyakulwela futhi siyakuvikela ngokuthi-ke sinqande noma siphebeze izitho zakho noma-ke sikuqhelise sikufihle ezitheni zakho ezimbi. Kodwa omunye angayibeka kanje. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha inkomo upha oluhle uma ikuvikela ngoba lokusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi unomuntu onamandla ozokumela akuvikele ebantwini abakuvukelayo. You may see a cow kanti kunomuntu ozovele ukuthi uma abantu bethi bazama ukukuhlasela noma bazama ukuvukela akumele yena defende. Ngiyabona aphakame ekudefend. Yabona? Naku-ke singakusho. Siyabonga-ke inkomo njengoba i-brown, we know ukuthi inkomo e-brown ngokwesintu ikhomba ithongo noma isidalo sakuphi salapho kuzalwa khona ubaba wakho. So okusho ukuthi uma sibheke kuyobe kusho ukuthi isidalwa noma ithongo elivikelayo nelikuphephisayo engozini ila kuphi ilakha ubaba. Siyabonga kakhulu-ke esibheka la uphupha inkomo ikuvikela, inkomo ikuprotect.